Inkabi uBig Zulu kubuka sengathi-ke nakulo nyaka lona unyaka wakhe wayibusise yena-ke uBig Zulu. Zonke izinto asayipostile kulo nyaka uyabona ukuthi ziza kahle futhi zizoba nomthelela omuhle njengoba-ke kuhlala kwenzeka. Kujwayelekile ukuthi le nsizwa lena-ke ewuBig Zulu-ke isimangazwe nje futhi-ke nempumelelo yakhe siyayibona nje futhi iyakhuphuka nje ngaso sonke isikhathi. Kulo nyaka-ke uBig Zulu-ke kumenyezelwe ukuthi kuzoba khona kwi-album yeciko eselidala noma-ke ngizothi i-legend umama uDeborah Fraser. Lo umama uDeborah Fraser uzokhipha-ke i-album, leyo album-ke inoBig Zulu noKhuzani. uBig Zulu akagcinanga lapho ngokusimangaza, sibonile-ke futhi-ke nje ey'nsukwini ezadlule nje yena-ke uBig Zulu uthenge imoto nje unqovu unyanyavu inkuzimallanga i-Range Rover yena-ke uBig Zulu-ke. Abantu-ke bamhaliseleke ngayo-ke imoto bakhuluma lokhu nalokhuyana-ke bencoma. uBig Zulu-ke usephinde nje wasimangaza-ke eveza ukuthi uyakha ekhaya kubo, wakha umuzi kagogo wakhe uBig Zulu futhi nje uyawubona nawo lo muzi lona uzoba inqovunqovu nje ngendlela omuhle ngawo. Awukakapheli kusame nje izindonga kodwa-ke nje uxoxa indaba uyiqede uyabona nje ukuthi hayi cha lo muzi lona kuzoba umuzi impela nje othi mu. Yena-ke uBig Zulu. Iy'busiso y'khandwa-ke into encane-ke noma yinto esiyibuka incane. Le nto achievile idlulisene nawo abanye noma-ke ubahlephulele phela-ke ukuze-ke nawe kuzokwanda. Angithi kuthiwa imali iya emalini, the more ukhipha imali ingalesi sikhathi imali ingena. Nawe-ke isibusiso sakho sishere nabanye noma-ke siza lapho phela okumele usize khona uma kuwukuthi ubusisekile. Sengiyayivala le video ngicela-ke usubscribe uphinde u-like, ngiyabonga.